Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele channel ehamba phambili ke mina ngumfeza ngithuthunga ngaqhuma libathi ilasibona ngaqhuma emhlabeni emba ukuthi usemusha zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke ugcine ekhishwiso unkosazana eThabisile Ntombela waseNando limale ngesikhathi ebhonye ethandazela enkonzweni ebeyofuna kuyona usizo ngenxa ke yokuhlaselwa amaphupha amabi bebalisa ke ngokusala neselode semncane kanjena njengoba ke eselindele ukufakelwa ise eliphelele bafethu enayi ivideo lapha unkosazana ezichazela ngokwenzekile ngenkathi ephuma iso ngenkathi eshawa lemala kabuhlungu lapha ngaze ukuthi ngakhohlwa ukusubscribe bese nangilandela ku Facebook @radio inkezo nibe nosuku omnandi ngithanda kakhulu. Igama lami uThabisile Ntombela. So bekade nginenkinga iy'nkinga nje zokuhlushwa amaphupho, inkinga zomoya emibi, yonke lento leyo. So uSisi wami wangilayela ngesonto elaseZayoni elilanga sekhaya elingase number 6 ekuthiwa isekuthuleni ekuthuleni. So ngahamba ngaleli sonto leli and bekade ngitshela vele ukuthi ngizothola usizo ngoba vele bayathandaza njengabantu bamaZayoni. Ngafika laphayana ngawu-Sunday wa last week ngihlala eveni. Mangabe ngifika khona ngafika nje ngabona ukuthi inkonzo yona imnandi, bayathandaza, bayarawunda, babhizi, bayakhuleka. Emva kalokho kwaba nomfana nje wayesonta khona. Lo mfana vele avuka umoya ngalendlela nami engayazi. Bese umfana vele ayangidonsa ngemuva and ngihleli nje ngigone nengane. Mangabe ngidonsa umfana vele angithatha ngifake ngaphakathi la nje beberawunda bethandaza. Ngithi mina hayibo sekwenzakalani because angi-understand ukuthi kwenzakalani. Bangishaya abantu ngezitende, even ngisho ngemuva benginama bruises lontonjana eminwe, nginezandla, kubuhlungu umzimba wonke, ngibovu. So mangabe ngiyabuza ukuthi ngishayula ini, bayangishaya abantu abasho ukuthi bangishaya. Umfana angithatha angigaxe nje la ihlombe lakhe, arawunde nami umfana, arawunde nami athe suka lapho umfana ukurawunda nami bese yangithi danka phansi. The time ngidankaza phansi kanti vele njengoba kade ngishawa nayisiyezi. So njengoba enguyisa wanguyisa kabi and ngalizwe ihlelo lami liqhuma bekase ngiyisa cause ngavele ngashaka ngeside la. Mangabe ngizwa uqhuma yilapha abakhona khona ukuthi bangeke cause base bebona sekuphuma negazi, sekuphuma namanzi. Ngabatshela ukuthi kade ngisho ukuthi ngiyalimala.